Ababukeli bethu baphawulile ngesinqumo sika Mgcinimafa sokuhoxisa ukuthi ESKOM ingadaluli ukungaphathi kahle nokusashazwa kwemali emibikweni yayo yezemali. Ungakhishwa kwalombiko waka ESKOM ukuthi imali isetshenziswe kanjani. So lokho kukunikeza kona ukuthi mhlambe kungenza kube mhlambe lombiko uthinta nabanye abakhulu ongamele bathinte mhlambe abakuyona ipolitiki. Ihlazo elikhulu kabi imsakazi ukuze ukuthi ke inkampani enkulu njengano ESKOM inkece ebiyithola kuhulumeni wethu njenganabakhokhi bentela bekade ingabikwa. Awu saze sathuka. Kunzima indaba yeESKOM nendaba yemali. Ukuthi uMgcinimafa kungani agcina angafuni ukuthi adalule indaba yemali kwasekuqaleni. Kwakuyini? Khombisa khona ukuthi vele inkohlakalo yinto ekhona la eMzansi. Ababukeli baphawulile ke nakwamanye amakhasi ethu ezinkundla zokuxhumana. uPhumla Nthabede uthe kucacile nje ukuthi zikhona izikhulu zikahulumeni ezithintekayo kule nkohlakalo kwa-ESKOM, kodwa ake sizothini. Umxolisi uthi mina lesiphakamiso sokufihlwa kokusebenza kwezimali kwa-ESKOM bengikubuka kuvele kuyiqhinga lokugubezela inkohlakalo kulezi nhlaka. Yingani kufanele singazi ukuthi izimali zikahulumeni nabakhokhi bentela zisebenza kanjani? Inkohlakalo nje ibiqhutshwa ugodongwana lapha wenza kahle ayo asihoxise lesiphakamiso angaphinde nje asikhulume emphakathini. Bukela uthumela umbono wakho wevideo ngeWhatsApp nesihloko sosuku 0716702548.